Umqeqeshi obambile weqembu labaneminyaka engaphansi kwengamashumi amabili uHelman Mkhalele uthi uzoqinisa isandla kubadlali bakhe njengoba engafuni bazitshele ukuthi sebewunqobile umqhudelwano weCOSAFA. Uthi leliqembu kuzofanele likhohlwe ukuthi selidle umhlanganiso kulo mqhudelwano amahlandla amane. Emva kwamahora ambalwa bethelekile eZambia iningizimu Afrika ibe isizilolonga ukuqikelela ukuthi abadlali bakulungele ukungena ensimini emidlalweni wokuvula abazowudlala neMauritius kusasa. Angeke zibe lula izinto kuMqeqeshi omusha njengoba izivusele abadlali bakhe abangaziwa kuyapi eqenjini lezwe. Uqala umqhudelwano ngonyawo oluhle kuzonyusa izinga lokuzethemba kubadlali. Thanks God we arrived few days before the kick-off day, and we believe that having enough time to adapt to the heat, especially as we are going to have a training session tomorrow. Amajita asithola eseqoqweni ongelula kuliqonda njengoba eqhathwe neMauritius, iMadagascar kanye neLesotho. Each and every tournament, it is good to win or not to lose the first game. Iqembu elisingethe lomqhudelwano okuyiZambia kufanele liqashwe ngeso lokhozi. Lizogadla ngabadlali elabe libabophele eqenjini labaneminyaka engaphansi kwe-17 elatshengisa ukuba bukhali lifinyelela esigabeni sowandulela owamanqamu. If you look at the progression of this team, it progressed from under 17 direct into KwiCosafa under 20 in 2017. Imidlalo yomqhudelwano iqalwe ngolwesithathu ngemidlalo emithathu enkundleni inkoloma eLusaka. Umthetho uthi iqembu eliqeda phezulu eqoqweni lalo dlulele esigabeni sokuhlungela wamanqamu lapho libhekana khona nelilale isibili kwelinye iqoqo.